Saphinda futhi kunini abantu baka Pras, siyaqhubeka part 2. Nabo ke abantu baka Pras abaveze, mfowethu, bonke laba bantu baqoliwe ke, naba abantu abavela kwi system yaka Prasa, naba abantu abavela bephethe ini nithi persal number yaka Prasa ethi baqashiwe, abanye abasayitholi izondlo zey'ngane, abanye abasatholi o 350, abanye abasatholi lutho nje ngenxa yokuthi uPrasa uqasha abantu. Right, kulaba abantu abaqashiwe kaPrasa, sinalento ethi okwethu sifuna ubulungiswa. Siyazi ukuthi uminister useyazi ngalolu daba, no deputy minister waka transport uyazi ngalolu daba. iMK okuyiyona efake lolu daba enkani elokuzeni eParliament iyazi ngalolu daba. Siyaqhubeza ke lolu daba ngoba since ningaka respondi ngokuthi abantu benze njani kaPrasa, thina siyaqhubeka nodaba njenge MK Labour Desk. Njengamanje ke sila nodadewethu, lo munye kuthe bandla, hayi, akangakwazi, akakwazi ukuyiphinda kabili ivideo. Nalo mhlawumbe ngeke abuye ngo part 3, use u part 2 nje, ngeke asabona. Kodwa ke awubachazeleke, dadewethu, nawe bring the version osusinikeze yona la ukuthi kwenzekani kaPrasa kahle kahle, ubugebengu obungaka kwenze njani, yini enifunayo, ubulungiswa buni enifuna ukubona benzeka. Igama lami nguSibongile ongene nayo kulolu gibe. Siba u-70 to 80, sibaningi. Abanye bethu abakwazanga ukuphumelela ngoba benezimo ey'thile. Kodwa-ke into esenze sangena kulolu gibe, bekufika usisi lo efika efake iyunifomu yakaPrasa. Ubani? Usisi okuthiwa uThobile wakaHlongo. Nathi size singene lapho sasiriveywe abanye, kuthiwa kuyatholakala umsebenzi, uPrasa udinga abanye ngoba iy'timela sezizoqashwa. Yebo-ke, ukusingenisa kwethu akazange aze ayiveze kuqala indaba yemali. Wathi nje lethani ama-ID wenu, nilethe ama-copies ey'thombe, nihambe nokwenza iy'thombe, ama-ID copies. Wasinikeza ama-proof asemabhenki. Lawo ma-proof asemabhenki, wawufike ulithathe lowo proof, uhambe uye ebhenki okuyibhenki lakho olisebenzisayo, ufike ugcwalise. Uma usugcwalisile, fanele uze ne-ID yakho, ikhophi eselifayiwe, uze kanye nesithombe sakho, bese leyo nto egcwalisiwe yasebhenki ize isiza naye nemininingwane yonke iphelele. Nangempela sonke ubungena kamakhelwane, ucele umuntu ukuthi phuthumani, nanku umsebenzi, ngoba sihleli singasebenzi. Okuwukuthi-ke kuthe sesikwenzile lokho, wasethi-ke niyazi ukuthi ama-uniform ayakhokhelwa, of which yes, kwezinye iy'ndawo ayakhokhelwa ama-uniform. Kwase kuthiwa kudingeka u-R3000 wama-uniform, then bese kuba u-R600 wey'cathulo. Nangempela sigijimile, sahamba sayongena komashonisa sizama ukuthi sesizothola umsebenzi, and bekuyinto ibiwa la eduze, athi uma kuphela inyanga kuyadingeka abantu and sekhona abantu asebethathiwe. Nangempela sigijimile, sakwenza lokho. Umuntu nomuntu bethinta isihlobo sakhe asazi ukuthi akasebenzi, umuntu beyongqongqoza kumakhelwane wakhe abemazi ukuthi akasebenzi, kanti akukho kanjalo. Asithembise, athi uminister uyeza khona la esiqoqe khona sonke, wathi asibeni sonke, uyeza uminister, uza kuthina uminister of transport, ngoba esezosenzani, esezos address ukuthi kuzokwenzakala kanjani, esezositshela ukuthi siqala nini. Kulokho kuhambisa kwethu lezo zinto, ububa ne-proof uma usuhambisile lo 3600 yokuthi nayi-ke i-proof yokuthi ukhokhile, okuyi-proof, nansi i-proof yokuthi ukhokhile enento yakaPrasa. Bese kuthi kuleyo proof loyo bephuma into ebisho ukuthi igama lakho ubani, nayi i-persal number yakho osuyinikezwe ubani, uPrasa. Ukuthi Mina uqashile. I for I bengizoba u-station manager waseThembalethu. Kungamina ngedwa, bakhona abanye o-station manager, mhlawumbe we were 20 o-station manager, ngoba bethiwa it's a group of uPrasa. Ubese senzela kuleyo group leyo ye-management leyo, wenza uFacebook, wasenza wasifaka sonke ukuthi umuntu nomuntu akazazi. Khona i-group of 90 abethi-ke bangaphansi kwe-management. Leyo group of 90 ibikhokho R3000. Kube khona i-group of 20 ebekwe ye-management, yona ebekhipha o-3.6. Labo 3.6 bekuwu-3000 we-uniform, u-600 rand kube owey'cathulo, futhi nakhona ubethi u-2.8 owe-uniform, u-200 rand owenyunyana, then u-600 rand owey'cathulo. Kuhambe kwahamba kwahamba, kwangabeke manje kusaba ukuthi sekwabe management kuphela labo 3.6. Whoever obesengena bese kuthiwa akalethe u-3.6. Uma sibuza ukuthi seku-3.6 kanjani na, ngoba lo 3.6 beko we-manager phela, wathi cha, umama useshintshile. Bekumama uMamzungu othe no, because izinto ama-uniform kuyabiza, ngazi kunjani kunjani, kodwa sekufuneka o-3.6. Baningi abantu esibafakile. Mina nje ngifake abantu abawu-6 emndenini wami, besibawu-3, kwabanye omakhelwane bami bebekade bewu-3. Abanye bafake nga-5, abanye bafaka nga-3, abanye bafaka nga-2 emndenini nje. Khona owakamagwazi onenqwaba yonke ney'hlobo nako konke ebesiqoqa siqoqa khona, bakomzinyathi khona, bakomashu khona, basemlazi khona, baselamonti khona, basentuzulu. Siqoliwe sibaningi. Ebesicela-ke kuPrasa, besinamathuba, besinama-hopes amaningi okuthi sesiyosebenza. Asidingi okuningi, asidinge compensate, ngoba into esebenzisekile was isithombe sakhe sawo uPrasa, kuze ngokuthi sithatheke, sithathwe isithombe, ilogo yakhona ekaPrasa isenze saba nethemba lonke ukuthi sizosebenza. Esicelayo, sicela umsebenzi, asacela okuningi. Ukuthi bona badila kanjani noThobile, benza njani, akukona okwethu. Abanye bethu barejistiwe manje ey'nkampanini, kuthiwa basebenza, of which abasebenzi, abakaze baze baqashwe khona kaPrasa, kodwa bahlele ekhaya, kodwa bayahola. Sicela senzele ubulungiswa. Esicelayo nje ukuthi sicela basithathe kulo msebenzi esithenjiswe bona. Umuntu wakhona ubengayedwa uThobile, ubethi uma ekufonela arifeye komunye ophakathi, abashilo ukuthi osimani bani sikanye nabo. Siyacela ukuthi senzele ubulungiswa. Yebo, uThobile angaboshwa, kodwa egcineni omashonisa esingene kubona sikweleta o-20 000 manje, ngoba abanye bethu kusuka ngoDisemba, abanye bethu ngoJanuwari, njengoba esha amaphepha. If uthatha u-3.6 kumashonisa kuwu-Agasti manje, umalini ofanele ngabe ukhokhile? Ayikhokhiwe leyo mali. Abanye bethu bavalelwa amaqolo through ukuthi-ke bebe bayahola, bafakiwe kwi-system. Esikusaba kakhulu, mhlawumpe sishadile, singashadile thina abantu besifazane, kuvulwa ama-akhawunti mhlawumbe ey'tolo ngathi asazi, ngoba i-information yethu ihambile yaya kaPrasa, ihambile yahamba nabo abantu esithembile ukuthi bazosipha umsebenzi. All we need umsebenzi. Siyabonga. Nothing else. Sifuna ukuthi ke kokugcina kulo part 2 wakaPrasa, sinelunga leParliament elilapha kwa transport, umfowethu uComrade uThalente Kubheka, olapha kwi-committee langaphakathi la kwaPrasa, okuyena ophethe lolu daba beno deputy minister uMkhuleko Hleko. Siyacela bafowethu ukuthi ayisheshe lento. Abantu bakithi sebecorruptwe kakhulu, engekho umlamleli phakathi kwabo nalaba bantu abangama scams. Akukazeke kube khona iscam umuntu ekhona ephile eSouth Africa engaboshwa, and lobu bugebengu benziwa ngaphakathi. Ngeke sisho ukuthi ka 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 Prasa babazi lobugebengu. Bayabazi, i-department yakaPrasa iyabazi lobu bugebengu, ngoba bonke laba bantu abanye basanamali abakuthiwa bayahola kwi-system yakaPrasa. Naye lo dadewethu okuyena owenza le corruption akanayo i-system whereby engadeducta njalo imali ngegama lomunye umuntu. That means ukhona abantu abangaphakathi kaPrasa okuyibona abenza lento. Siyacela ukuthi njenge-labor desk yoMkhonto weSizwe, sifuna ukuthi stand up for i-corruption and si-addresse as i-corruption, and abantu ababoshwe. Sifuna ukubabona abantu bengena ejele, beboshwa ngalezi zimo zabantu ababafaka phansi kwazo. Mandla Awethu. Awethu. Amandla. Phansi phansi ngamasela, phansi.